Yebo ke ngempela ke ohlelo lwakho ke vuka mNazaretha ngubingelele kusenje kuyisabatha kungumhla kabanena 17 ke October ke ngempela inyangeni yakhe ke u2020 kuyisabatha ke namhlanje ngempela singena ke ohlelweni lakho sithi vuka ke enhlansuthi uthindithe ngempela ke ibheshu lakho ubhincube muhle ugqize ngisho iqakala ngempela ngithi vuka ke jamengweni ibhande ke lika 14 ngempela alingene ke ukhalweni ngempela ke asambe ke lapha Ntombi yentethelelo uthwala iduku lakho ube muhle bese ubheka ngempela keethempelini woza ntaba yepheza nenansuka ngempela ayihlale ngempela kuwe ngempela sibheke kuphina ethempelini siyodumisa ke uNkulunkulu angiqale ke kodwa ngempela ngenze ke ubulungiswa ngoba nami ngumntwana ngiphethwe ngiyingane ke lapha ke ngempela kule ndawo ke enguyo ngithi ngiyakhuleka bayede ndaba ezitha hlangalezwe Zulo muhle kaNdaba obheja nephuma esiqiwini ongangezwe lakhe ngiyakhuleka endlenkulu ngikhuleke kubantwana bonke bakwaZulu bese ngikhuleka kumntwana ke wakaphinda ngene ngikhuluke ngiyithobe ngithi ke ngiyakhuleka kumntwana ke wakaphinda ngene bese ngiphinde futhi ngikhuleka enkosini ke sengamele ke ngapha ngakithi ke undaba ezitha unyanda ngithi ke angikhuleke bese ngize ngiwelele ngale phesheya kumzinyathi ngempela ngithi ke ngiyakhuleka enkosini umlifi ngoba siyafika khona silalelwe ke singumsakazo abaqulu CFM siyahamba nje kanje sinohlelo lwethu kuzothi ke makhamba isikhathi izinto zethu ivuma kahle sigijime sibheke lapha uMshumayeli ke uManqele olapha ke okhalweni sizobeke ngempela sibheka indaba ke yenkonzo ke yembali ngoba kuyenzeka uthola ukuthi ngempela bagcotshwa babambekile ngempela njengoba uNkulunkulu abuya siphe ke imisebenzi yokusiphilisa yokuletha ke isinkwa kuphina ekhaya uthola ukuthi manje ngempela babambekile senigcina ninhlalisuthu ninodwa akekho ke umgcotshwa ngempela nansi ke inkonzo yembali kumele iqhubeke kwenziwa njani ihamba kanjani kusukela ekuqaleni kuze kufinyelele ke emaphethelweni ke uhleli ke nosahluko umfoka phiri ke inhlalisuthu ke ngempela sithi ke vuka mNazaretha ku ACRFM 90.7 asambe nje kanje sibe sibheka ngempela ke uMshumayeli ke uManqele kuba ke siyamthola yini ke lapha ke emoyeni Emzuzu ke lapha na ke isinga amashumi kamangakhina amabili ke ngempela lishayile ke ihora lesihlanu ke sokhumbula ukuthi ke osukwini ke lwango lesibili ngempela uNkulunkulu ke ubesikhumbule emazweni ke akithi ube khona ke endaweni ke yaseDanhauser kumfundisi ke uKhumalo ke lapha ya ekade ke simbeka nje emasontweni ke andlule wayesesikhumbula ke uShembe unyazi lwezulu ngempela belukhona ke ngempela ke emzini ke wasesabatheni ke ngempela lizobona ke ngempela izimpahla zalo nabantu ke balo ke ngempela ke kwakuhle ke ngempela zubekile umgidi ngempela ke bakhona abanye futhi engababone ngadibana nabo ngoba sasisonke ke khona lapha yami sizokhumbula ke futhi ukuthi umholi baye bethi ke ngesilungu leader is leading by example esikhathini ke zamaviki andlule uma ngaphosisa impela ke sokhumbula ukuthi kunomaligaju ke obenka
sihlanganisile ngempela endaweni ke yakuphina eMthwalume ke nalapho ke khona enzakalise khona abantwana ke endaweni yakhona ke lapha ke eMthwalume ke uShembe wabe ke senza ke isimanga esebiza ke bonke ke laba ke abayizisulu nabehlekelwe ke ilesi sehlo ke esibhlungu kangaka wayesebanikeza ke ngempela ke ngathi ikrosa ngempela engathatha uze wathi umfundisi ke uNtombela ke le cross le ingaziphele ngonyaka ozayo ngoJuni nakhona bese kuba ke uphalafini phela wokupheka ke ngempela lokhu kudla okungaka abanikeze khona ke uShembe wayese ephake laba bantwana ke ababe nenhlanhla enkulu kakhulu yokuthi ngempela bavulelwe amasango ezulu ngoba uthe engathi oShembe bengabakhumbula laba bantwana bebafake babamukele ke ezulwini ke labo ngempela namanje ke sithi ke ngempela leyo mndeni leyo ke ibinenhlanhla ke enkulu kakhulu ke izindaba ke ezinkulu ke lezi okufuza ngabe ngempela sizitshelwa ke umhlaba okwenziwa kahle ngempela ke enkonzweni ke yamaNazaretha ke khona maduze nje sizobe sesinaye ke lapha ngempela ke umshumayeli ke uManqele lapha ke emoyeni sisalungisa nje izinto zethu ukuze sizokwazi ke ngempela ke ukukhuluma ke naye khona la emsakazweni ke ACRFM 90 ke .7 ahlala nje ungasuki khona maduze nje sisalungisa ngempela izinto zethu.
right ke ngempela ke emsakazweni eSRFM ngathi ke siyamthola ke ubaba ke umshumayeli uManqele. Baba Mshumayeli asikubingelele sikwamukele emsakazweni eSRFM. Amen. Siyaphila baba Mshumayeli kuyisabatha njani na? Siyaphila nami ngithi ngibingelele lapha emsakazweni wakithi omkhulu. Abaqulusi ngithi umsakazi ngiyanibingelela kanye nabalaleli bonke. Amen. Mshumayeli ke namhlanje ke sithe masixoxisane ke nawe umshumayeli ke uManqele ke oguqa ngempela ke ethempelini ke okhalweni ke namhlanje ke sithe asikhulume naye mshumayeli asichazele ukuthi ngempela uma kuthiwa inkonzo eyembali ngoba kuyenzeka uthola ukuthi abagcotshwa benkosi babambekile bonke sesisele sodwa sinhlalisuthi ikuphi kumele sikwenze okanye okuqalwa ngakho kuze kufinyeleleke emaphethelweni baba Mshumayeli asithatheke ithuba sivele sinikeze wena isikhathi baba singesakho nje usichazele ngenkonzo ke yembali. Ngithangibonge mfowethu umsakazi ngaleli thuba usunginikeze lona umsakazweni omkhulu wakithi ebaqulusini. Cha uzobeka nje ngofeqinisweni indaba yembali uma ngabe kusetshenzwa ngumuntu osehambile umsebenzi wabagcotshwa umuntu ogcotshiweke umuntu ophethe isonto eke ngidinganise nje njengabagcotshwa kusuka phezulu umfundisi umvangeli umshumayeli njengoba ke amalungu ebandla mayisele wodwa kodwa bakhona abapheleleyo abangamelana nalomsebenzi wokwenza imbali. Niyabathuma ke laba abapheleleyo noma ke engaphelela abanye mayizisa umthumile umuntu uthi akawukwenza leyo nto ingilosi ihlala kuyena. Amen. Indaba yokuhlambulula inde ngoba ke ngiqale lapha umuntu mase ehambile emhlabeni uyahamba adlule emhlabeni bese kufika ithuba lokuthi ayobekwa endlini yakhe yokugcina. Umuntu obeka umuntu endlini yakhe yokugcina uyedwa umfundisi ubekele lo msebenzi onjalo uthi nje ayokubeka endlini yakhe yokugcina. Amen. Noma ngabe akekho ke khona umvangeli khona umshumayeli. Bese kufika ke lapha ekutheni masebekiwe endlini yakhe yokugcina umuntu ufanele bese kwenziwa umthetho sisekelo kaNkuluNkulu nomthetho sisekelo womndeni. Umthetho sisekelo womndeni uyafana nokaShembe. Kufanele ukuthi bese bemvelele 7 days oyishoyo okuthiwa inhlambuluko. Bese ithuke u7 ke into ekhona nasesintwini nasezulwini nje bukhona. Uyawuzwa cha kuyokwenziwa inhlambuluko. Nalapha ke yoba singamanazaletha nje ikhona le nhlambuluko. Yebo. uShembe akusena umuntu ophambanisa inkolo yesintu noma yosiko lakho. uShembe uhambisana nosiko lakho ngoba ngabe uhlobo lomuntu. Ngilapha ke kutheni abantu badideka ukuthi konje makuthiwa uShembe uhamba ngosiko. uShembe akashonga ukuthi abantu abayeka into zabo usiko labo. Namanje nje nansi incwadi ibhaliwe lapha ingcwele. Inkosi uJesu Kristu yayiwenza lo msebenzi. Hayi ukuthi into efikayo, into endala. Kunjalo. Abantu kodwa nabe sekuhamba umuntu emhlabeni abasenzi lutho abantu bayihlalela bephuzela utshwala. Abanye ke babugaya utshwala benzele njengesintu ngikhuluma ngesintu. Babugaya utshwala lezo nto zosuseven to high skip abantu endlini. Ngilapha ke kutheni ke uShembe mayifika emhlabeni ufika uyababhalela umbhalo wasezulwini lapha yakuMathewu 5. Mathewu 5 verse 17 uthi angizochitha amasiko enu ngizogcwalisa abantu ke bese besuka emhlabeni
beyeka ukugcwalisa belahla amasiko abo. Nalapha ke incwadi yokuhlambuluka futhi ukuthi kuhlanjukelwani ngoba vele usiko lokuhlambuluka alisekho lukhona eBhayibhelini. Abantu abangamakholwa afuna bathi ukuthi inhlambuluko iyafuneka naphambi kaNkulunkulu futhi iyafuneka. Manje ke umsakazi wami lapha mawungivulela encwadini kaMarko 1:40 lapho uJesu akathi mangabe selokhu ngile umuntu engcolile nocoko lo muntu oyenocoko lo waya kuJesu wathi ngicela ungihlambulule wathi mangabe uthanda ngicela ungihlambulule wathi ngiyathanda hlambuluka uyibambe nje lapha kuMathewu 40 njalo kulokhungana uMarko 1:40 uthi ukwehla nayo izokutshela ngiphinde ngibuyele ngale futhi kwenye incwadi futhi ngoba bazothi mhlamba amaNazaretha azenzele nje cha azenzele uNorman 8:7 uzofika lapha izokuchazela ngqo ngendaba yokuhlambuluka izothi uyabona uma ngabe isho la eBhayibhelini iyasho ngqo ithi mangabe okokuqala ukuthi suke zophothula anti lo muntu usukumngcwabile yebo sezophothula ke manje uthi ke uyothatha amanzi uyothatha amanzi okuphothula ithi uyofafaza isho njalo ke lapha yana uNormal 8:7 ithi uyothatha ufafaze ngamanzi ngoba siyasifike masifike ekhaya sifike sicela amanzi sesisho ngeSinazaretha sicela amanzi sifafazeke kulomuzi sofafaza izindlu sichele yonke umuzi ngoba phela kusuke kuhamba umuntu ufanele futhi ufafaze umuntu ogcotshiweke yena ofuna ngabe wenza lento ngoba ngeke ilunga lebandla lithathele isinqumo ngaphandle lingathunywanga funa uthuma umuntu ozomelwa yileyo ngilosi leyo na ungasukuphumelela wena kunjalo kanjalo ke mase umthumile lo muntu uzohamba nale ngilosi afike laba abantu bagezeke ngoba umuntu usuke engangcwabekile kahle engahambile kahle engayitholanga 7 days i7 days yona exhumanisa noNkulunkulu nezidalwa zakini i7 days sokwenzelwa ukuthi umuntu angehlulwa inhlabathi ngoba kungenzeka futhi lo muntu uthola ungcwatshwe nje abantu abalikhuni okungesibona abantu abasonta naye ngokashembe nje kufanele inhlambuluko yenziwe engikhumbula msakazi komunye umuzi esaya kuwo safike sangcwaba nje ngoba sasiyongcwaba umuntu nje olukhuni ngoba sazi ukuthi umama wakho uyasonta safike sangcwaba saqeda sahamba uma sesihambile nangu umuntu phela isidalo sikaNkulunkulu uma sesingcwabile saqeda sahamba insuku wafika ngesibonakaliso wathi cha mina ngifikile lapha engiyakhona ngicela umthandazo ukuthi ngitshela umshumayeli ekhaya akazothandaza la ekhaya akuthi uyayibona ke lento umsakazi ukuthi ngempela usiko lwenkolo kuyindabuko yethu lento eyenziwa nasendulo kunjalo uthola abantu umuntu mayihambile uyayibuke nje abantu sebegunda amakhanda akugunda amakhanda kusikhona ukuthi ukuthi obugunda ikhanda laligundwa umuntu oshonelwe ngomthetho kaNkulunkulu ikhanda aligundwa manje ke sekugunda wonke umuntu noma kushonwe bagunde nje ngoba kuthiwa bayigundela nje cha ukugunda kwagunda umuntu oshonelwe sisekwaba umkhuba nje akusile usiko hayi ukuthi ukugunda lokhu kusho ushonelwe ubani ke wena ngoba lokhu ugunda ikhanda ngoba phela nalapha eBhayibhelini khona futhi ukuthi laba bantu indoda okuthiwa uBaba Samson ngekhumbula
yayilokhunga yayingagundi ikhanda ngoba kwamandla ayo kaNkuluNkulu ayisekhanda yayinamandla kakhulu le ndoda inamandla kakhulu le ndoda bathi bayibuza hawu ndoda wenza kanjani wena izinto uzenze kanje kubelula nje kuwe konke kuyenzeka bathi bamncenga-ke bamthumelela intombazane leyo yafike yamphenya wabe seyachaza ukuthi hayi amandla amasekhanda njengomuntu uma ifelwe uyagunda phela ikhanda nenkosikazi yaligunda ikhanda ngoba ifelwe wena ndoda-ke ushonelwe ubani ushonelwe ubani ngoba phela uNkulunkulu wakudala uyayiphikisa lezi zinwele lezi uNkulunkulu ukudalile ngisho umlungu ngeke kumbone egundini walizinde zizoshaya ehlombe yebo kodwa ngeke umbone ekhumula silapha ke enhlambulukweni mfowethu inhlambuluko ifanele yenziwe njengale ndoda ke esasiyoyingcwaba yafike yakhala yathi umthandaza awukho babe sebehamba beshona le nale wabuya lo mama wathi cha sengihambile kakhulu umntanami uyabonakala ukuthi ukhala ngokuthi ufuna kuzothandazwa la ekhaya i7 days asiyenzanga i7 days yenziwa noma kumuphi umuntu uzophila isidalo sikaNkuluNkulu ngoba umuntu akehlulelwa noma ngabe indodana yakho noma ngabe indodana yami kodwa kufanele siyenzele ngoba iyini isidalwa sikaNkuluNkulu yebo kodwa ke njengesinazaletha ke siyayisenzeke thina mhlawumbe umuntu siyomenzela umthandazo ufana noma umfundisi engekho siyazama ukuthi mhlawumbe singcwaba soda sikake leli thuna sibe baningi ngoba phela suke sikhanda isisindo sikamfundisi yebo senza ukuthi kube sikake leli thuna ukuthi konke engehlulwa enhlabathi ngoba bekufunela izwi likamfundisi lihlale phezulu kwalo muntu osehambile beyena omthandazelayo umcelela indlela owenza konke manje ngoba ngekekho umfundisi siyazenzela sonke sihlangane simkake lo muntu senze ukuthi angathathwa umoya ngoba khona imoya laphandle abantu bayathathwa yebo abanye abathathwa behlulwa inhlabathi ngoba ubona sithathela amanzi sifafaza lo muzi sikekelezele yonke umuzi lo sichele yonke zonke izindlu bese siphinda sihamba siye ethuneni lakhe uma sifika lapha nethuneni sothatha imbali sithandaze sithandaze bese ke siyalokhunga ke sichoma lezo mbali ke siyajikeleza ke ithuna ke ngeimbali sijikeleze sithandaze futhi siqede lapho ke sesiqedile ke sesihamba sekhaya masifika ke nasekhaya sivula inkonzo yokuvuka amen masiqeda ukuvula kule nkonzo yokuvuka bese ke siyaqeda sifaka inkonzo ke le nkonzo iqondene nokugeza laba bantu bala ekhaya laba abantu bala ekhaya abasayi emthandazweni abasayi noma emhlanganweni emphakathini sisuke sizobavulela ukuthi beye einkonzweni ngalolu suku lesikhombisa beye einkonzweni emhlanganweni yomphakathi ngoba abakwazi ukuya einkonzweni noma emhlanganweni yomphakathi besazilile ngoba kusuke kusemnyama kubo lo mthandazo ke uzobakhanisela noma hambile kufuneka izibane ezakumkhanisela esibekwayo lapha phansi kuthiwa siyamkhanisela izibani zakhe ziyothathwa lezo bani siwe enkosini abantu ke abafundi kahle ukuthi konje uShembe usebenza ngesintu usebenza ngesinto esigcwele uShembe ngoba uyakwazi ukuthi asibuyisele emasikweni ethu uqali ngempela kwakuka kanjalo abantu njengakithi nje ngifanisa nomndeni wakithi yebo thina besigunda amakhanda uma ishonile umuntu sigunda amakhanda umuntu abonakala ngekhanda ukuthi hawu ushoniweke kubo awukundi na kahle yahleshulwa yebo kodwa ugcina khona lapho
awuphinde usheshulwe kanjalo ukusheshulwa njengesikelo kungamgundwana kahle manje usubona abantu begundwa bagundwa bonke abantu njengami nje ungumshumayeli ungangiphatha ikhanda mina ngigundwe ikhanda ikhanda lami liyoginqwa izingane lapha eBaba Shop bakithi ngeke ikhanda lendoda ginqwe nje ingane liginqwe ithe yona baba shona le chabo indoda ayigundi ingakho sesingenamandla nje ngoba athathiwe amandla athathiwe lamandla la manje ke silapha ke egundeni ukuthi cha egundeni kwakulusiko lethu nathi sazizila ngalo ukuthi fanele sigunde bonakala ukuthi sikhanjelwe ilunga lebandla ilunga lomndeni manje ke lapha enhlambulukweni inhlambuluko iyafuneka impela noma kubani ngoba inhlambuluko indlela yokuthi uxhumane noNkulunkulu ngikhumbula nje omunye wayigcotshiwe ngoba nakhona la emabandleni khona abantu abangasangcwatshwa abagcotshwa sebabakhohliwe nje babakhumbula ngoba sekunezathu ezithile ngikhumbula nje umunye umgcotshwa wakhona kuleli lakithi engeke ngimusho kodwa yangcwatshwa le ndoda ingcwatshwa nje akekho umgcotshwa phakathi kwabo uma sehambile lo mgcotshwa uyahamba lo mshumayeli fanele phela ubizwe umfundiseze akabizwaka umuntu mangabe kushoniwe uyahamba nayisezile ukuthi khona usekuvela umkhuhlane ayosiveza lapho ukuthi awuzobabaza babe sebamtshela ukuthi ngcwatshwa nini kwenziwa kanjani amalungiselelo mangakwenzanga lokho ngeke wazi lutho uyendlula ke lo muntu emhlabeni olilunga lebandla sekufanele manje angcwatshwe ungcwatshwa abantu abazingane njengoba ngike ngasho ngathi nengane uyayithuma ungcwatshwa izingane zodwa ngiyalinganisa nomshumayeli ingane nami nje ngumshumayeli ngingane yamncwaba ke lezi zingane zodwa useyafika lo muntu ohambile ufika kumgcotshwa lo umgcotshwa wakhe phela kufanele ngabe yena uzomncwaba uthi awu ubona bayaxoxa naye bahlalele nje kumnandi akasancwatshiwe manje uthi usabathe mayilele uyafika ubona lo bexoxa naye bayixoxela naye iyavuka le ndoda iyakhuluma ithi azi lokhu ngiphuphupha usibani lapha sixoxa naye manje ngiphupha kanjani umuntu osehambile hayi uyahamba le ndoda uyaphinda futhi uyabuya ucabanga ukuthi hayi mhlambe kwenzeka iphutha ibuye le ndoda ixoxe naye angithi phela indaba ilapha sekutheni abanye abagcotshiweyo basithanda masiphila mase sihambile abanandaba ibuye le ndoda futhi ibuye ize kule ndoda umgcotshwa ayixoxela naye manje uxoxa nje umuntu ophilayo hayi abone lo mbhemu hayi angihambe ngiyobikela uShembe yabe useyahamba uyobikela uShembe mayifika kuShembe ngoba uShembe phela uma bona kude kunjani mayifika enkosini yafika lapha baba ngibona usibani sikhuluma naye kodwa usashona inkosi ke ngoba imabona ukuthi iyabuza wawukhona nemngcwabeni wakhe hayi ngangekho awu akazumncwabe umuntu olilunga lebandla lakho akazumncwabe uthi cha baba akazemncwabe ithi inkosi hamba ke yofaka umthandazo uyomncwaba hambe ufika umthandazo okuvuka hambe niyongcwaba nomuntu uzongcwabeka ngoba usezoyikhulumela lokho ekhuluma phela kuchaza ukuthi uvumthanda ephila mase ehambile awusamenzelanga umsebenzi wakhe konke okwenziwayo phela umuntu mayishonile kufuneka umgcotshwa wakhe ngisho kuyiphi inkolo noma kuyiphi inkolo ekhona emhlabeni eSouth Africa umfundisi uyafuneka waloyo muntu abe khona kusuke kwenzeka iphutha ke umuntu angcwatshwe umfundisi engekho ingakho ke njengoba ingcwatshwe ngekho nje uzoza ahambe kabuhlungu
ukuthi engabe sangcwatshwa ngendlela ukuthi kwenziwe imbali. Kanti imbali ke yona ebalekile uyahlangana noNkulunkulu. Mase kwenziwe konke uyabuya ke ubonakala naye enza izinto ezisile. Noma bambone nje nabakubo. Bembona ukuthi ekhuluma kahle. Ngoba kwenziweni kukhanyiswa ibani la ekhaya. Walungiselwa yonke into. Kwenziwa yonke into kwathiwa bamkhansela. Abanye ke abangakhanselekile. Abantu abangakhanselekile abanye babo bagcina bengabonakali isidalo. Ngoba bebanjwe yini umhlabathi. Umuntu ahamba umlibe. Ohamba umlibe engaphinda aphenduke. Kanti okufanele emsakazi kufanele umuntu abuye abonakala asho ukuthi uhambe kanjani. Ayi umuntu athule nje. Usuke lo muntu ethule nje ubanjwe inhlabathi, umhlabathi umbambile. Angithi uyabona abantu nangabe uhamba ilunga lebandla lakaShembe uyathatha amanzi. Kuthiwa umhlambulula kahlambulula ifundo. Usuke kwenzelwa khona lokho ukuthi hayi inhlabathi ingamehluli. Manje abantu bayabona ukuthi hayi inkololoze ukuthi mhlawumbe basuke bethakatha noma basuke benzana abantu bawashe chabo. Amanzi nje ayinhlambuluko. Ngoba kusuke kuwamanzi nje ahlaza angenalutho kodwa ngoba asethandazelwe ngegama likaShembe. Lawo manzi ayakhulunyisa ukuthi sicela ukuthi inhlabathi ingambambi. Yingakho nje abantu bedideka bethi ke akekho owazi ngale la isiyakhona kanti thina la eNazaretha bayakwazi ukuthi abantu babuye basitshele ukuthi kwenzekani le yini okumele sibalungisele yona. Njengalokho nje umsakazi uselapho uthina sinayo umuntu owazi ngale. Shembe uNkulunkulu loyo uyazi ngale ezulwini kwenziwani. Ngoba silapha na emhlabeni nasezulwini ukhona. Sise kule ndaba nje Mshumayeli ngufakazele le ngakithi kukhona ke esake sahamba sayomfihla wayingasilo yena eNazaretha kodwa bakhona kubo abasontayo abangamaNazaretha samenzela konke waze wenzela impela konke ngokwesiko lobuNazaretha njoba ubaba wakhe omzalayo wayemcelile kuthe emva kweinsuku esenzelwe nalo inkonzo ke imbali insuku ezu7 uma kufika kuzohlanjululwa abantu wabe sebuya ke ngesibonakaliso kubantu bakubo wazothi ngiyabonga ngihambe kahle kakhulu kodwa manje inkingi yodwa ukuthi lapho eningifake khona angisebenzelanga le ndawo ngisesemhlabeni manje leyo nto iyangidla njengoba ngila esesho ukuthi njobe engcwatshwe ngobuNazaretha wenzelwa yonke into inkinga yakhe akazange kusebenzele lokho esela emhlabeni. Angithi ke manje sekuyacaca ukuthi lethi incwadi yeBhayibheli okuboshwe emhlabeni nasezulwini kuboshiwe okukhululwe emhlabeni nasezulwini kukhululiwe akakhululekile lo muntu abantu mabetshelwa uthiwa cha usefikile olandelwa izizwe ababoni okuboshwe emhlabeni kuhleke ukuthi uyibophe wena uphinde kodwa uyikhumule wena ungcono ke yena abazali bakhe bamthanda ngoba angeke nimenzele umsebenzi omkhulu kangaka abazali bakhe bengafuni naya ngoba abazali bakhe bethanda ngempela ke wabuya ke okhokho bakhe bajabula wabuya wazosho ukuthi uhambe kanjani lapha akakhona umsebenzi akawutholayo umsebenzi akangazawusebenzele sanhlobo ukusebenza ke lokho akazama ambona uNkulunkulu aphamse nje noma izandla athi ngiyikhetha inkosi yasefhleni manje mayingenza kanjalo usuke phela enqobile manje yena ke useboshwa into encane uboshwa into ephuma emlonyeni wakhe uthi akaze esho nje ngomlomo wakhe uthi uyamazi uShembe uyabona ngalo uthi ngaliya amasanga avulwa uShembe kodwa sinaye la emhlabeni. Yebo
lento ifana nengubo emhlophe Mshumayeli. Ingubo emhlophe uma ungalya uhambela emhlabeni, umuntu umehamba nje la emhlabeni esezoyofihlwa wembathiswa ingubo emhlophe. Ethi uma esengala uthola ukuthi ubengasili Nazareth, ifika imphiki ingubo emhlophe ithi mina nalo asazani naye, siqala ukuhlangana lapha nje. Kunjalo vele nalapha ekutheni uthi lengubo kusho ukuthi uyintshontshile kahle kahle. Uyi-abusile. Into uma uyi-abuser usuke uyithatha ungaze uyithathe ngendlela yakhona. Njengoba ingubo emhlophe ufuna khona lapho ufuna undlule khona before uyigqoke. Nawu ungayiphakamisanga izandla, phamisa izandla kuqala ungagqokile. Uyiphakamisa ngiyikhetha inkosi. Bese-ke wananela ngisho abakini abalelo thulini lomhlabathi. Benyakaza. Bejabule ngoba usuphakamisa izandla. Kodwa uma ungaziphamisa izandla, vele izokuphika nalapho yakhona. Kunjalo impela Mshumayeli. Baba Mshumayeli, sesishawa isikhathi ngempela zinkulu ke lezi ndaba ngoba ngelinye ilanga siyofisa ukuthi sixoxe noMshumayeli asichazele ukuthi ngempela uShembe uthini ngabantu abadala okanye abadala bangasekho, bachaza ukuthini kuthina amaNazaretha. Soyibekela ke elinye ke isabatha ke le ndaba. Baba Mshumayeli, asibonge kakhulu ke isikhathi ke othe wasipha sona ke singabaqulusi ke emsakazweni uhlelo Ivuka Nazaretha. Ngithi angibonge msakazi, ngibonge nakubalaleli ngithi uNkulunkulu asigcine abe nathi, inkosi inibusise. Ngizocela ke nami ukuthi ngithandaze. Amen. uNkulunkulu okhokho, uNkulunkulu wamakhosi, uNkulunkulu omqalo wendlela nelanga nenyanga ezinothi ngolamakhosazana, inkosi sesihlalweni unyazi lezulu. Baba siyabonga, sibonga ukukhuluma uNkulunkulu ngalendlela esesikhulume ngayo. Sicela uNkulunkulu, sicela intethelelo lapho esithambuka khona, kodwa sicela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule sizizukulwane sakhe, inkosi abakholwayo nabangakholwa. Nkosi siyabacelela ke inkosi Jehova, ulolu bhubhane olukhona inkosi Jehova, bangabakho uNkulunkulu, akekho umuntu inkosi ongidalwa somunye umuntu, bonke abangabakho inkosi, abakholwayo nabangakholwa inkosi bavela kuwe Jehova. Namanje ke inkosi sicela usuku oluhle inkosi, usiphe lona inkosi lesabatha uNkulunkulu, yengeze ezinye ke manje ngegama lenkosi uShembe manje uzobe phakade. Amen. Amen. Mshumayeli ke ngempela ke uManqele kade ke sinaye ke emoyeni ke la, siyabonga kakhulu ke isikhathi ke asesiphe ke sona ke sixoxa ke naye ke ngalo ke inkonzo ke yembali. Sisalelwe ke ngempela ke imzuzu ke emhlanu ngempela ngaphambi kokuba ke sigoqe ke bese ke sigoduka nanke lapha na ubana uthi imini ke yesabatha ayibenhle ke emndenini wami ozwide ke nebandla lasemthonjeni temple, uMshumayeli uDlamini, umvangeli Mbatha, umkhokheli Mntwana Buthelezi, Mhlambululi Mbatheni noMhlambululi umthethwa uMama Ndwandwe emthonjeni. Siyabonga kakhulu ke Mama Ndwandwe ke emthonjeni temple ke ngiyazi ukuthi bakhona ngempela no Mama Thabete ke balalele ke umsakazo ke ACRFM, oLinda Simayedwa shenge balalele ngempela uhlelo ke Ivuka Nazaretha ke bakhona ke osibusisa ngempela balalele ngempela oShebeleza lapha ya ngempela hostel bakhona balalele obabukhonza ke Thwala bakhona ke balalele ke ngempela uhlelo ke Ivuka Nazaretha ke ngempela sikulethela lona sikwethulela lona bukhoma lapha ke ezindlini ke ezomsakazo sesizogoduka ngempela ngoba ke ithimba le Soul to Soul ngempela selikhona ke ngempela ezindlini ke zomsakazo ACRFM 90.7 ke emzuzu mingakhina mine ke ngempela ke esisele ekhomba ukuthi ke thina ngempela ke masenze njani ke masigoqe siyabuya. Khona nje othanda ukukhuluma nathi, sikubingelele emoyeni sikwamukele.
Sanibonani bakhonzi bakaNkulunkulu. Amen. Nami ngumama Thabede lapha eMabululwane. Yebo mama. Ngithi nje Nkosi yami kulisabatha. Imini mayibenhle kwabayingcwele. Kubo bonke wonke amaNazaretha onyazi lwezulu. Nethempeli ephumleni. Ekuphumuleni tempele. Yebo ngithi nje Nkosi yami badumise kahle kulolu suku lwanamhla lwesabatha. Lo mama umkhokheli lapho umama umkhokheli Ndebele lapha eSasco. Yebo. Ngithi nje onke amaNazaretha uNkulunkulu awakhumbula benawo. Konje mama lapha ekuphumuleni umshumayeli ubani oguqisa khona? Umshumayeli babu Nkosi. Kukubaleka isibongo. Unesibongo esithe phecelezi konje. Ngubaba Hayi sizomkhumbula ngoba ngizodinga nje ngelinye ilanga ukuthi ngempela ke sithi ukuxoxa naye uyongixhumanisa naye. Yebo. Yebo mama, hayi sizomkhumbula ngelinye ilanga. Yebo. Hayi siyabonga kakhulu mama. Siyabonga kakhulu bakithi. Yebo. Usemoyeni sawubona? Yabingelela baba njani kodwa? Siyaphila kuyilisabatha njani ba? Siyaphila siyabonga amazwi umshumayela sesiphe wona nje kuseni sitshela ngenhlambuluko inkonzo enzima lena eningi abantu abangayazi abangayihambeli futhi. Kanti futhi ibaluleke kakhulu. Yebo hayi unkosi lona ngilapha ehlobani baba bengithi nje ngicela ukudlulisa nje nakho umlayezo omncane nje esikhundleni sakho lapha nekholwana amaNazaretha ayahlangana namhlanje ungathi uNkulunkulu onyazi lezulu ngawamema wonke namhlanje kholwani emzini wenkosi unyazi lezulu amen. Amen. Hayi wahlangana ngempela buthane onke enza umsebenzi kaNkulunkulu. Kunjalo impela kuyakhiwa umuzi kaNkulunkulu siyabonga kakhulu baba. Hayi siyabonga baba mina enhla ibe yinhle. Amen baba. Asikubingelele usemoyeni ke sawubona. Yebo sanibona. Yebo siyabingelela. Umama Ndwandwe lona futhi ngisawubonga mfana wami lapha yana coronation. Yebo mama. AmaNazaretha bengifihlela udadewethu ngempela sonto sisuka kuyo. Nje ngoba ke kukhulunywa manje nje kuzobe kwenziwa imbali yakhe kusasa engakwazi angeze ukuphumelela ngenkuhlane. Ucela inkosi zibabusise. Abakithi uNkulunkulu ababusise kakhulu ngomsebenzi omkhulu. Ibasisizeka amaNazaretha lapha nomthiyane lapha ePrefontaine ufikile enkonzweni kadadewethu yokugcina ngicela uNkulunkulu bahlale bethembeni. Siyabonga kakhulu. Ube yiwumNazaretha ngiyabonga mfowethu. Siyabonga kakhulu mama. Kanti ke ngempela ke isikhathi yiso ke esesihambile sesishayile ngempela sesiyavalelisa sengithatha ke ngempela umNazaretha wami ngiugoqa kahle ngethawula sengithatha iportmende lami nakho ngethula ke umqhele nakho ke ngikhipha namafoto ami sengiyosala nje noThayi wami nehembe lami elimhlophe ke nentolibhantshi ke yami emnyama ke nebheshu lami ke ngempela ke bese ke ngithatha ubhoko lami ngiyagoduka ngempela nami ngiphuthuma kuphi na enkonzweni ke esikhathini ke samanje ngithi ke siyahamba siyavalelisa uNkulunkulu anikhumbule amaNazaretha amahle kulolu suku ke lwanamhlanje.